yokuhlezi uthukuthele noma kungonakele lutho, awulwi, unenkani, uyigwala, kodwa futhi ayikho nje into oyikhuluma enhle. Ngoba phela thina uma unenkani ufuna ubuye ngapha kithi sizokuphungula inkani nganansi iminwele. Hayi yancipha inkani lapha. Ugcina umuntu esengasawudlali umgangano selokhu ebuza abanye niyambona lo muntu. Hey, wait izwa sethwa sethwa ubhoba nje niyambona ukuthi eyeyisa lo. Uyashawa mayisa. Mawuzoxoxela abantu ngomuntu okhona nabo bekhona la. Uyabo? So ke lo amdlalo insizwa zala intembeni. Nizinsizwa bafowethu, ngifuna ukugcizelela, sihlezi thina sikhuluma ngani, sihlezi sibhala ngani. Loya mdlalo wenduku okokuqala wakha ubuhlobo. Uma nithola izinsizwa ezihloniphayo lento njengeizinsizwa zakwaMandlakazi, ukwazi ukuyoqonywa ngakubo kaPhakela umthakathi. Uma uqonywe ngakubo kwaPhakela umthakathi, uPhakela umthakathi eyinsizwa eyihloniphayo, ethanda ezinye izinsizwa, eyiphethe kahle, okusho ukuthi noma wena ungathola ingane yakho ungakabi nawo amandla okuyihlenga kwamalume wayo, ikhulele esigodini sikaPhakela, ungusibalo wesigodi sikaPhakela, kusho ukuthi ingane yakho iphephile. Niyezwa bafowethu? Kusho ukuthi ingane yakho iphephile ngoba iwuyizala esigodini esinezinsizwa. Mina nje kube ngisafuna ukuqonywa ngabe ngiyeza ngizoqonywa la la entembeni ngoba ngiyibonile insizwa lokho.